Ukungithanda okuyikho lokhu, ukungithuka, ukungihlambalaza buze abantu bebuka, ukungidweba umzimba wonke ngemvimbo yemvubu, ukungisenga umphefumulo ngiphila, ukunginkunyula, ukungiphula wonke amalunga omzimba, ukungithanda okuyikho lokhu, ukungisondeza, ukungigona engathi ufuna ukungivikela, ukuzithintela engathi leli thempeli kungelethu sobabili, ukuziphoqa kumina ngisho ngithi cha kangifuni, ukungidonsa ngesihluku ngithi ngiyeke, kubuhlungu uyangilimaza, ukuzifohlela uzitika ngami ngingavumanga ngami, ukungithanda okuyikho lokho. Kanti kumayela nani lokhu kuzixolisela kangaka kuwe ngingonanga ngalutho? Kuyini lokhu kuzihlenga ekufeni okuyindalo kaMdali ukuze ngife ngesandla sakho? Kuyini lokhu kuzikhukhumeza ngamandla alesankahlu esiziveza njengobudoda kepha eqinisweni ungumfanyana nje, usaliyibhobhodlwane elisakude nokufica ubudoda? Ngibuke, ungangikhophozeli. Ungumdlwenguli wena, ungumbulali, ungumhlukumezi. Zibuke, uzibukisise.